isibona nje ufuna ukubona ukuthi nomoya Ispili sasiveza kodwa uma ungenamoya Ispili asibonakali kuwo. Thola ke dumelisha thokozani leseliwa nabadimo odumisa Mkhulu Hoti kimthe blanza thabile blanza tsaya usule usala today ke rata re kubeka Ispili isibuko Ispili bathu abodimo akitsebe nkare molo lento le yokubhulwa ngesiPili imira idume wonke umhlaba but abantu do not understand iqiniso ngesiPili kahle kahle kuyini Ispili kuyini Ispili uma uze enyangeni uzobhulwa ngesiPili yini lo fuku uyibona yini le fuku uyenziwe because of kudume wonke umhlaba ukuthi Ispili senza lokho Ispili senza lokho Ispili senza lokho Ispili asenza lokho bakwethu kunezinto zami mina mawuze kumina ungakhuluma nami efonini uthini kumina I'll tell you that this thing is 5,000 Mkhulu lokho nje uncane ngakho 5,000 uyitshela ukuthi mhlambe ngiyoshintsha iprice noma ngiyaloma izinjani makhosi kodwa ngashintsha ngathi lento le 50,000 lento is 100,000 ngashintshi ingoba ezinye izinto abelaphi bendabuko aniyazi ukuthi sihamba indlela enjani ukuze thina sikwazi ukuthi sibe nazo ukuze thina sikwazi ukuthi siphathe ukuze thina sikwazi sisebenze ngazo halithi you don't. For example Ispili bakwethu simixwa neminye imithi ethize emva kalokho I'll have ukuthi mina ngiyolala ehlathini for 3 days ngoba le nto leya uma ngiyenza ayifuni la kuhamba khona abantu because of la kuhamba khona abantu uma ngiyenza angeke izikwazi ukuthi iveze indaba wena umuzile esikolweni sesiPili kungani nasinga ingabizi Mkhulu it's mainly because of uma nyenza lapho nabantu khona ibaba ithunzi abantu bonke so by the time when you came uthi vela because of Ispili wabemeza uthi vela kuvela laba bantu la kade belokhu bekhona mangisenza so I'll have ukuthi ngihlale 3 constant days ehlanu kude nemizi ipheke lento le ngiyenze lento le then ngithi mina uma uze kumina uzobuka Ispili is 5,000 rand angunike muthi angulaphi anguyenzi mix uzele Ispili 5,000 rand hayi Mkhulu kuyedura kudura kanjani uma mina ngikwazi ukuhlala amalanga amathathu uhleli ihlanu wena uhleli kwakho udla kamnandi kudura kanjani you can really imagine that lento le ngithatha ama sacrifice abangana ukuthi ngiyenze it's too much uthomdimi is too much so mamela uma uze Ispili Mkhulu Hoti awudli inyama for a week awuheavy sex for a week uma uze Ispili Mkhulu Hoti uzophuza 2 liter ye fresh milk every day mama ntwikibwanga every day uphuza 2 liter ye fresh milk ukuthi ukwazi uklineke from ngaphakathi because of once uza kunensila ekhona kwena Ispili asiveli kuwe asiveli what is happening is that bayothi abanye abalabele kuba breaking the code I'm not breaking the code sasaphila kumhlaba kumele sitshela abantu ukuthi niyazi because of we can mainly talk about many things or what but then social media is more powerful than anything you can think about like because of at this moment in order for you to communicate with this America we need social media imithi le kathi khona kudala ukuthi ngiyoqaba ngawunyamalale uvele ngale ubuye ngala ayisekho kulaba khona ukutshela ukuthi is 250,000 just for a day so you can imagine so kukanje so sisisu kwamalanga from iviki lelonke which is abantu abuzobona Mkhulu Hoti ku Sunday wena uzothatha uzodlala ukuthi lo from Monday uzodlala ibisi uphuze ibisi Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday uzobona ngoba ngithi kwena Sunday angisiza abantu senyasho nje ukuthi just making an example ukuthi kanjani so it's really something like that uma uze Ispili uza kimi uze khona indaba zami zonke la social media no uma uze Ispili
uphuza kanjalo bese uza kumina lezokwenzela umsebenzi. Then isipili manje kunabantu abanekhanda laso ukusibona. Number 2 kunabantu abangenakhanda laso ukusibona. Umunye umuntu yafika befika imali ehlosile kaphansi. Ngiphahlela imali ehlosi. Ungena esipilini wena umuntu qeda lapho awubonanga lutho. There is nothing I can do. Awubonanga. Ayikho into engayenza awubonanga. Wena imali ehlosi ibekile. Shitha amathonga akini awuvumelanga ukuthi ubone. Banamarizini ukuthi why ungabonanga. And kunezimo engizivumelayo ukuthi umuntu angabheka esipilini, kunezimo engavumi. Ingane ena 21 years noma ingane ena 29 years kushone igirlfriend yayo. Mkhulu bengifuna ukubona ukuthi ulalwa igirlfriend yami ayenze ukubonisa. Because of once 29 years uzobona ukuthi lo muntu lobulewe usibusiso. Usibusiso kungana mangenza kaso into ayenza into yesemfazini wami. Uthatha isibhamu yahamba ushona kuyena umbulali. Ilezi zimo ngaqabana nabantu bakahulumeni ngazo ukuthi ngistope ukwenzela abantu isipili abantu nabathize. So there is age restriction. Emva kalokho isipili akusiwo wonke umuntu onekhanda laso. Ekhulumeni iqiniso, to be more sincere and so fair nani, isipili sibona nje umuntu onomoya. Uma ufuna ukubona ukuthi unomoya, isipili siyaziveza kuwe. Kodwa uma ungenamoya, isipili asibonakali kuwe. Uma umuntu uthi isangoma, mina ngiyakubuka ukuthi ngithi Mkhulu bathi ngizothwasa kuwe. Ngithi okay no. Awubuyele ekhaya. Ungithathele uphuze ubuyise for 7 days. Aliphuza abuye kimi, utabuya kimi. Bese mkhulu yami uthi ngena ngana. Memeza uthi ngicela ukubona nonke bogogo bami. Once angabona lutho I know ukuthi lo akathunganga kahambe vese. Yayibona? So isipili sibona abantu abanomoya phela. Uma wena uclaima ukuthi unomoya, ozobuka isipili kaMkhulu Hoti. Mumbona ngikhomba kanje, abasivezi la camera kodwa sila la ngihleli khona ngala. Nje umbona ngenza kanje. So isipili is mainly something like that. Isipili into kamoya. Uma ubuka isipili usongena ehambeni likamoya. Kodwa nawe umuntu ofika ungaboni, angichithi sengiyakutshela nje ukuthi kanjani. Uma ungabonanga wathi ontezakala ukuthi what will happen is that uzobona ngani ngendlela kamoya uma ulele ebusuku noma ubona ngama visions. Uhleli kanje uma ungawazi ukuthi ubone akusuthi ngithethe disadvantage ukuthi uma ungenamoya usiphutha uma ufika endlini ebusuku awuzukulala imibono kulapho namile umfonele ukuthi Mkhulu Hoti lemibono size kumina ka 7 la abantu abangenza sona songibonile usengifuna nje kume manje then ngiyakutshela ukuthi ngicela ukwenze kanje usikwazi kanto leyo ukuthi iphume kuwena. Ene isipili musani bantu abangasazi ukwenzela abantu ngoba ntwela abantu. Ispili uma umuntu enze overdose for umuntu uyafa, umuntu uyahlala. So these are mainly ama-advantages ukwinyanga nengazi into ithi yazi into. Fana nani inyanga ize nithi ngichatha abantu ngomathunga. Ubheta umuntu ngomathunga, ufaka into engaka ngomathunga. Umuntu yofa. Umathunga ufaka nje teaspoon ubheta umuntu. So please bantu bakithi. Khulekani nazo ukuthi Mkhulu Hoti khona usiza abantu ubusuku nemini. Uma umuntu lapha abantu ngendlela right wena nyanga wena umprofeti wena umprofetikazi ninabantu baseze CC inkonzo zeCC ngithanda ukuthi ngikhulume ngani namhlanje ngithi niyawasiza abantu nani nabanceda abantu but always make sure that nani siza abantu lizaditayelo se right for bathu ningamix izinto ezistrong njengoba niyazi nani ukuthi umthetho wesonto lenu awuvumi ukuthi nenze kanjalo. Kunabantu abaningi abashona day and night are ngurutina mphetela diala thing be so strong for muthole kona chiki rota fela mati kitsa engeza eng. Whenever you deal nabantu, just know that udila ngomoya, udila ngempilo, udila negazi. So you must make sure that wenza abantu ngendlela right. Then thanda ukuthi inxuse ukuthi ukukhuthaza abantu abasiza abantu usuku nemini ngithi yenzani kanjalo amathonga abo ayangibusisa usuku nemini. Then ngithi kuwena futhi wena mfundisi olapha abantu ngespirit, stop it. Ukubhula abantu. Stop it. Wena mfundisi wayenze ngikhulume ukuthi wela kweliphi isonto. Ngoba nabantu besonto eliphisa abantu amaspirit namisa namakhukho. Stop it. Nithi ngifuna ukuthi uprofeti. Umuntu efuna ukuprofeta akayekele ukulalana. Akazile ukulalana. Akangadli inyama for a certain period. Akhethe ukudla. Umoya awusebenzi umuntu medla yonke into. Ufuna ukuthi namadimo bathe ufuna yonke into. Umoya awudina lento leyo.
awusebenzi ngayo. Wena mfundisi wezindelo fabantu, don't use spirit lihlobula yabantu. Don't use i-bluestone lihlobula yabantu. I-bluestone umuntu ethatha izinto engaka afakele umuntu. Iplente la ibile, uzule kuyabila. Abilise into ngebhodi emlilo for 2 hours yonke. Kamera uyinwisa wena. Uyahlanza, uyahunda, uyahlanza, uyahunda, uyahlanza emva kalokho khona uyathetha. Yinini abantu abafaka igama elibi for abaprofeti bakwantu, for abafundisi bakwantu, for abantu abalapha ngendlela eright esintu. And futhi ngithanda ukukhuluma ngengazise esontweni lasepostoli. Ingane zingena emasontweni lasepostoli iziyoni. Umuntu ungena esontweni just for 3 weeks emva kalokho sesibiza ngumprofeti. Bakwethu, stop it. Sikathatha abanye abalingana nayo bathandazele emahlathini nasentabeni. Meqeda lapha jika phahlisa umuntu, meqeda ukuphahlisa umuntu, avele futhi aqindezele umuntu khona la. Uyangizwa ukuthi ngithini yangizwa. Aqindezele futhi intombazana khona la. Sekumprofeti emva kokuqindezela intombazana khona la, yaqindezela khona la. Itha phansi bathe. Sebenza izinto inkulumo ethize uthi abaphansi bathi kumele ukuthi umoya wami ungene kuwe ukuze kube kanjani. Sebazenza abantu abo general siya now. Stop it. Uma uyingane nomoya, thatha into zakho step by step ngoba le ndlela lenzima. It's not just an easy road la uhamba khona engathi ucojula amaphansi. Bakuthi lobonga Mkhulu Hoti. Ma-Africa siphatheni kahle. Phakamisani Africa. Thuthukisani Africa. Ingane zonke zenu zifundiseni umthetho. Wena mama, wena baba, wena sisi, wena bhuti. Wena uthi ingane yakho ipemenyawupe, wena uthi ingane yakho izinto drugs. Mthandazise, mise ebantwini, lwisa indaba yakhe. Uma uthi wena umuse ebantwini uyalunga, maybe ekhaya uphinda futhi kube lento leyo, mthathe umise emakhaya kude. La uyazi khona ukuthi ukuthola inyawupe kuba nzima kakhulu, ukwenza izinto kuba nzima kakhulu. Ngikhala kakhulu ngabandla kamntwana kaNdaba alahlela impilo yami etshwaleni nasemadrugsini. Bakwethu asikhulekiseni Africa, sikhulekiseni ingane zethu. Laba sebayibhema siyabakhala ngithi inkosi ngathi ngabashintsha babe right. Ngijike futhi ngikhulume futhi ngawe mama onezingane zabafana. Ingane zabafana uma sicala sithi 13 years, 14 years, 15 years. Make sure that umntwana ubisesontweni. Umoya washo kanjalo kugogo owakhulisa mina ngokamoya. Eboniswa ngalento yama drugs ezowela abafana obuningi. Waboniswa kuthiwa ingane imicala 13 years zihlasela